abantu abadlula ngalo. Shit. General. Sengilambile ngetonkwethu. Wona siseke manje, asijayive la kanje ulokho nikhuluma ngendlala. Kade sisafika. General. Engazomohlupho nawo. Andimani. Nazi impahla ndoda. Siyashintsha kodwa ngengigodi yakini ngedladleni. Hey General, angikwazi mina ukuyidladleni ndoda. Nazi mangayidladleni bangafonela amaphoyisa same time. Wena wazi mina inkinga eziningi wena manje. Nazini? Asivele samsedladleni mfethu. Hey General, buyihlelile le plan. Ngiyaqala into ozokushintsha. ngakutshela ngathi ngiyaphuma la ndoda. Asishintshe ingaze sijampele. General, ngizeze zami ngiyoshintshela ngale khoneni. Yengifuna ukushintshela ngale khoneni manje wena. Angigqokile ianda la ngaphansi. Siba uthi nje samadoda kuphela lana. Yabona General, into ethi siboshwa nje ngithembe kezinqe zami ngicela ukushintshela eceleni ngale. Please. Akusheshe baba. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes. Patele kodwa mina ngazi lutho. Hey baba, ngithe kuwe uzochaza phambili. Njengamanje ngathi usheshe wachaza. Patele iplan bekuyatshela noma ayidiheni. Ngithe kuwe uyochaza phambili. Unethuba lonke lokuchaza. Asabazi kalifela obala akhosami. Patele izinto ziyenzeke. Uyizwile lento eyenzeka izolo lamajita lawa ekade eqa lapha. Ngiyangizwile kodwa bengingekho bengiyiserious. Oh, akulona isheni lakho lelathi usebenza nalizolo leli. Hayi angazi ukusebenza bengiyihlalekise yami. Izinto ziyenzeka la. Umuntu usalile. Yabo kube bengikhona lapha nami bengizokweqa. Akumnandi phela lento ephilwa la. Ngoba lamajita eqila awazi eqile kanjani? Hayi angazi. Hayi khona ngizwile. Hayi amajita nesibindi. Amajita mfethu. Itrip bese iplanile lento yakho. Ya kona uyabona bese nesikhathi eplana lento yakho. Bese iplanile. Umuntu wasi. Bosh, hawe madala. Itha. Hayi, awugcwala istradi kancane safuna ukusabela le ndoda le. Sho. Wathi akuhamba kanjani? Wena ngifuna ukukubona wena. Ayehlisa umoya. Ebafu. Azonavo ubhayiza wena. Yazi ngithi ngihamba la estradini sangaphakathi. Sengihlangana nojele bangitshela ukuthi wena ngathi wena okhulumile lana ukuthi mina lawe besenzani lapha etoilet ha? Kanti wena uyitshela uzongenza le nto mase kuyathuleka nje. Hey wena malalela la wena. Uyangazi kuba mina. Hayi ushayelani manje? Manje ushayelani manje? Lalela lapha nami. Ifuna ukuthi ungaphindi uhamba ukhuluma into ongazazi la ngaphakathi. Sezwana baba. Hayi ngegcina wena bashilo vele bathi bazokubamba wena bayenza kuwena Sazokufuna. Salalela la ntwana. Ngifuna ukuthi bengabe sengisuka noma ngifika lapha esalini yami ngikufithi usukhona lapho usudunusile. Siyazwana? hayi ngeke ukubone lokho. Uyazi malavu lapho yona. Lalela la wena. Ngiyakutshela ukuthi ufika lapho usudunisile. Siyazwana? Okay. Abophezu wami ukhuluma into ongazazi la rabanek. Usaleleni naloku bantu abeqile. Hayi wewe. Awungitshelele. Wonke nje lo muntu usho sekungakho wedwa. Lokho kwashona manje lo muzi lo sekowami nje. Everything isi-own mina manje. Shothi uziphathele nje dad. Yabona nje nawe you can stay as long as you want here. Sekuyikwakho now. Awuziyasho. Hey. General kanti idladla lake nelikhulu kanje? Hey ndifethe amandla uledi la mfethu yabo. Uledi la sebenza mase kuba khona umuntu oyithethe mhlamba ngenza noma yini ngesaphile. Awukubone nokho ngemambi. Yo. Ndoda senginomnyaka. Senginomnyaka agcina futhi ukubona le nto ukufika la ekhaya nje. Hey ndoda mfowethu. Hlala belungu besivalela. Ndoda. Dontsile umuntu ngaphakathi kodwa manje uyileka manje tables of 10 ndoda ngithi angithola.
Hayi, izojika izinto general. Sibuyile manje. Kade wadlala. Uba manje loyo Sithando. Kodwa Nkosi yami ubani ozongiphazamisa kwami? Hayibo. Ngoba ngithi baba kahle asho lo muntu useqhamuka namagawuni. Ngoba uzoqhamuka namagawuni la ekhaya. General kube kwayiphi manje General? Thini? Yona ungaselapho wena. General ngiyakwazi kade siboshwe nawe lapha ngaphakathi sengineminyaka ngiphumile mina. Oh. Ngiyayikhumbula lentwana ejele. Oh, wena sibandina nawe lapha ngaphakathi ubona ukuthi uphume la uzohlwa usisi wami wena ngaphandle. Yonke right leyo wena. Kwenza budi. Sister, Uphume njani ejele? yonke yenzayo le. Ubhuti ngiyaxolisa. Wawulinde ukuthi kushona umama usonza wonke lamasimbo wenza yonke lento ejekena usebenzayo la. Usuzohamba ulala namabhantinti wena. Uyazi ibhantinti leli? Bhantinti. Lo muntu ade siboshwe naye lapha ngaphakathi man. Yo. Yazini. Wazi. Budi. Hayibo. Yo. Ngiyacela bandle umkhuzi ubhuti akamkwazi. We ugeneral amshow nequngaza ngamgwaza ngempela. Hey kodwa mama. Yazi sekunesikhathi ngihlele ejele. Angazi mhlambe noma ungakwazi ukungivezela ibele noma ingono ke kuphela. Ngivezela ibela zongijoyela kabi wena. Ngiyacela mama kancane. Uzongijoyela kabi wena. Uzomtshela futhi ubhuti. Hayi ngiyacela ngomtsheli. Uzongikwazi ugeneral. Yini angatshela yona? Hayi general yilo. Hayi sisayikhulumela nje. Oh, hey, sister. Singena ngaphakathi and man. Sure. Kodwa ngifuna ukuyisetha fast sobe sesiyaphuma sisho yes. Sure. Ziyasho. Then. Hayi ngizobe ngicupha khona la. Yes. Awu ndodana. Hey ba. Yini? Awuna amaphilisi ekhanda la. Kwenze njani? Sebengishaye nga28 wempama. Hayibo. Ake ngikucebise ndodana ukuze usurvive la ejele. Akufanele ukhulume zonke indaba. Yabona mina kahade ngafika la ejele ndodana. Yabo. Mama bekusukela wenze njani mabekusukela? Thula ndodana, thula. Hayi ngeke isihogo le ndawo lena. Yabona nje ngifuna ukuphuma la. Ayilungile le ndawo le. Isihogo impela lezi. Uma ke ndabeni. Awu uma bezosabela. Awu into edonsa kanye ekhashilanga. Awu mnyaka mfowethu kade ngagcina. Sengibuyile. Senginawe. Awu Themba lamafumu ngensimbi egebengu. Wena ovala indlala kwabalambileyo. Siyabangani. Labantu abasaqedi ngaphakathi. Aw. Salute. Nalena ndoda. Safuna ungiphushe sifake siyoqala oleda uthi ngithola. Salute. Masisekela satha amahalavu la amafosholo siyalapha. Siyogumba liyashandisa lamadala ngithi ngishayisa. Hayi ke ngaphandle ntomfowethu. Ngithola. Salute. Asifaka. Hayi ke ngaphandle. Hey sister. Ngiyabuya. Yazi? Ngiyabuya.
uGeneral noMayendeni labo bastard laba bayicabange kanjani lento noma shotanya mina uthi ushot lento yenzeka phambi kwami khona la ngaphakathi mina phambi kwamakhala anginukanga lento Dota, General. abe mzuzu kangako la mfethu ngisafuna ukubheka indlela olede ngithola. Hayi ikhe ngaphandle ndodo mfowethu. So. Olede. Olede ngiyaxolisa ukuthi ngifike usulele la ulele khona Olede. Ngiyazi ukuthi ulele la Olede. Inhliziyo yakho ayikho right. Lezi zinto bengizenza Olede bungikhuza ma. Bungikhuza ngakulalela Olede. Kodwa Olede into engiyicelayo nje ukuthi ungixolele. Olede ngiyazi ukuthi wena ubuhlaza ungikhuza Olede. Ulele khona Olede inhliziyo yakho ayikho right. Bungikhuza njalo ma. Sangeke izinto ezimbi abangani ababhedayo indlela ezimnyama engiyithathayo. Ngiyazi ukuthi bungangibheki nje kade ngisetshela kodwa ma angibeki icala lo ngoba ngibekwe indlela zami obungimkhuza kuzona. Kodwa ngiyathembisa Olede lwamuzi wakho ngizobhekelela Olede ngizobheka kahle. Kodwa mangithi ngizela namhlanje ngizoxolisa ma. Ngiyaxolisa Olede la. Xolela mntanami. Man, hey, asambele mfowethu. Wena lo muntu manje wenza njani ngawo? Wethu ngikhathele kade uhambile ndodo mfowethu. Hey, asambe ndoda, asambe. Khona ukusugijima kwenze njani? Asambe. Hawu. Hey, ubona into efaka wenzani manje? Yebo General, yabo ukuthi abantu bathi bayasibuka la. Yabona, ile nto yakho ukuthi uhamba kakhulu uhamba utatazela, uhambe kahle manje nini inkinga yakho? Faka into phakethini, kathi wayifakile sonke lesikhathi. Mina bona ngathi bayasibuka General. Usibukani manje? Mina ngimele sidala manje, kumele sidale le nombolo yakho. Kwenzakaleni lapho kubashonephi labantu benapho Fadele ngithi ngiyachaza nami ukuthi akazi lutho labantu beqile ngathi ngiyabavemba hayi wena ubekwa yini phezulu ufika kanjani phezulu wena ngichaza abantu abadala ukuthi beqile ngithi ngiyobaphi bami ukuthi bahambe bayaphi hayi fadele ngalapho ayangazi Wena ikhona into ezokukhulumisa hlala la phansi. Namhlanje uzokhuluma. Ngihlala lesikhuluma. Fadele Uzokhuluma namhlanje. Uzokhuluma Uzokhuluma emagameni amathathu kaNdodana likaBongcwele uzokhuluma wena. Uzokhuluma suku bamba lolu donge uzokhuluma wena. Chaza uzokhuluma. Ubaba uzokhuluma baba. And man, Nasi isibhanana. asimbe khona. Ila yazi yanginukela. Asimbe khona Ngasi. yethu. Mathi uyadlala. Hey laphethe lifosholo lakini buka izindli. Wena wathi complain ngayo yonke into nje handyman ndoda. Hayi. Buka ngizomba kanjani kugumuleka. Hawu mbayi. General. Ayishaya la. Hawu. Ma. I keep. Hey le mali uthi khona la sihamba kangaka.
Hayi lo madala nama ngimthembi lo madala lona. Kodwa asimbe ndoda. Sima. Sobona khona. Hey, Handyman. General. Konke la. Baba. Hlaba lapha. General. Ndoda mfowethu wakayivuli. Ahlaba ama-upset ambalwa ndoda mfowethu sibonga ungelekejana ngale nombolo. Yes, ndoda. Salute. Yes. Ayikho ngemnuka. Uvula kanjani le nto? Kafaza lapha sizovuleka. Yo. Jackpot. General. Handyman. Yo. Hayi le mali. Umadala bengadlali ngathi. Beqinisele likhehle. Yo. General awusukumi nawo le mali Sambeni ingaze iqhamuka abantu. No, wait, General. Before Sambeni asikhatheni just in case sibanjwa amaphoyisa la umuntu ukhathi wakho busungakuyena. Sikhathani mali? Inyuka. Baba. Anginamali sayikhatha la. Eyami le mali le. Ngihlala isikhathi sengaka ejele muzoyithi khona into engizoyikhatha nawe le baba eyami le mali le. Angikwazi nokwazi mina. Oqala umadala utshele mina ngale mali akwazi ungithetha isikhathi la. Imali yethu utshele wona kusho ukuthini bekuplan yabo ukuthi gekhethu. General Ntomfowethu inombolo ayivumi le nto suyidala manje udala unakanye Ntomfowethu. Baba, uyabona ukuthi sikepla sehlathini seAfrika ngaphandle. Inombolo ayitheshi angithi angithola. Ntomfowethu ungifuna ukuthetha sigqomeka ngake entabeni ezimhlophe Ntomfowethu ungazodala unakanye Ntomfowethu njengoba kade sigqoma sonke entabeni ezimhlophe Ntomfowethu le nombolo lefanele Ntomfowethu siphose phezulu imashe ngethambo likangelekejana Ntomfowethu lo nakanye osufuna ukudala Ntomfowethu uyomasha ntambende kalayini uphinde ushayise Ntomfowethu ngaphakathi ndoda uyibona phi intaba ezimhlophe la ntambende kalayini masha kanjani la Handyman wazongijwayela kabona wazani nale mali yazi General awukwazi phela ukusho njalo ndoda uyalwana General. Hayi bo. Uyalwana. Isibhamu sathapha General. Handyman uyalwana. Nombolo ayiteshi la. And futhi uyakumbiza ngoGeneral. Mina nawe namhlanje siyagcina ukwazana. Inzima impilo yasejele man. Yes. Just before sivale le video, guys, I want to plug you with the most reliable place ongathatha khona loan. I'm talking about Boost Loans. U-apply online. I-website yakhona www.boostloans.co.za. I-process yakhona iyashesha yonke into yenziwa online, i-approve online, imali ingene kwene bank. Danko. Handyman uzokutshela man lapha you can feel at home cause ika devil everything wayibonayo lapha can be a weapon ungagwazwa ngisho nangomeso phuma kushebet akufuneki umuntu othithizayo umuntu ocareless usalutha ngokuphakamisa ithupha ngathiwa uyaphakamisa tushote ngakushanga ibama bese ethi kwene shayithipha ungasukela ama-26 iba careful ngoba bazokuhlinza ungayiwisi insipho phambi kwalapho ngoba uzoyitika yes inzima impilo yasejele man yes inzima impilo yasejele